Ushiye angalazi uKhuzani laphana kubaba uThokozane emva kokuba-ke kulaleleke inkulumo yakhe ubaba uThokozane ethi abalandeli baqomile. Sawubona kuphi nokuphi lapho ngekhona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathinta gcozi intombi zomqamela amahlaka abanye baqomela imali ethibazi. Ngana wethu ungabe usuku lakho lokuqala lancotho okulungile upress subscribe button share uphinde khona konke uma usubscribe hayi kumele kuhamba so sonze ukuthi ube wena oqala uthola notification masifare video phambili ungakhohlwa ukulike ivideo yethu ukuze abakwa YouTube bezobona ukuthi sikulethela eyishisayo nawe uzohlela uthola ehamba phambili. Nganza wethu uKhuzani ukhiphe ivideo lapha ke echaza ukuthi cha babuthozana kamusa ukuthi abalandeli baqomile ngoba uyakwazi kahle kamhlophe ukuthi ke naye mangabe ukhona abalandeli wayebathanda wayengasho ukuthi abantu abalandela ababemthanda isikhathi babengasho ukuthi uqonyiwe noma kwenzakaleni. Kodwa ke indlela asekhuluma ngayo mase ubuye ngathi sewunokucwasa ngoba sewunomculi othandwayo. Wasekhuza futhi abaculi bonke nje jikelele ukuthi abaye ukukhuluma lento yokuthi njengoba abantu sebenoqhala muzenza isibonelo wathi ingakho kunabaculi abaningi ngoba kufanele abantu bebe ne-choice noma bekhethela abathanda khona. Ngane wethu baphawulile abantu abaningi bathi cha khona uqinisile Gawozi nami cha ngithi ngithanda ukuvumelana naye uKhuzani kuleso simo ukuthi namhlanje kungani abaculi befuna ukukhala uma ngabe kungathi khona owinayo noma khona othandwa abantu abaningi kodwa ababakhuza abalandeli bawo mangathi abagqoka izikipa zabo funa aqala kubona abaculi kuvalwe indaba yoqhala mqale yibo labaculi abathi bona abafuni indaba yoqhawela noma bafuna ukuthi abantu balandele umculo wabo. Mangabe kufika abalandeli begqoka izikipa zabo besho ukuthi abangayigqoki izikipa zabo abagqoke imfaniswano njengawo wonke ingabikho imfaniswano yamaqembu begqoke nje imiswenko njengabo bonke abantu. Uzokhumbula ukuthi abaculi abaningi banawo amaloko banazo izinto ezipresenta bona futhi bajabula mangabe abalandeli begqoke izinto ezibizwa ngaphansi kwegama labo. Kungani bekhala pho mangabe kuukuthi bayadliwa manje noma ukuthi khona okuyena obalithayo ngabalandeli. So ngani zakwethu siyakwazi sonke ukuthi abalandeli baKhuzani noma singeke sisho sithi baningi kodwa ke siyavumelana nathi ukuthi abalandeli baKhuzani bayayimisela uma kuziwe eqhawini labo futhi bayenza into ngeqiniso. Ngiyakhumbula nje uKhuzani incane kakhulu imncintiswane ahluleke kuyona ngesimanga sokuthi abalandeli bayayimisela mangabe uKhuzani sekhulumile kanti futhi umculi okhuluma nje ayikhulumele kubantu owazi ukuthi axhumana nabantu owazi ukuthi kumele abacela abantu ukuze bakwazi bemenzele lento le ekuyiyona yona. Xa uthi uKhuzani wafika ngesikhathi impela la khona kwakumaketha ngoba uzowalikhipha igama lokuthi kwakune taxi yayibovu nespeaker phezulu eyayihamba ipromote mangabe unomculi okuphi laphana ke kwi-production yezingane zoma. Lokho wawenza ukuthi kube lula ukuthi abaculi beyidayise ngaleso sikhathi noma ke kube lula ukuthi abaculi besheshe bengene ebantwini. Njengamanje ayisekho umculi usakhipha nje ayihlalele phansi alindele ukuthi abantu bazoloku bembiza lapho nalapho nalapho of which ke uKhuzani umculo ufica ngale isikhathi usasetshenzelwa njengoba ekwazi ukuthi awusebenzele namanje awini. Uzokhumbula ukuthi ke uKhuzani unembangi ebizwa ngegcwame elisha. Sizokhumbula nje kahle ukuthi kuke kwakuphuma umkhankaso la kuvotelwa ingoma ezohlukanisa unyaka igcwame elisha la ngaphuma umkhankaso ngoba beliqonda ukuthi ingoma yalo iyathandwa abantu kodwa lokho bengingasho ukuthi akangaphumi eyokhankasa noma ke akangaphumi eyonxenxa abantu ucela ukuthi bamvotele. Lokho engicanga ukuthi bekonezela uthando kakhulu. Engicanga ukuthi nabantu abaningi abathema bekhala ngomthandeni ukuthi wayengawinanga bavumelana ngazilinye futhi bathi cha yena bekumele aphume ahambe emaketha kubantu aphume axhumana nabantu. Uzokhumbula ukuthi igcwama linokuphuma mawuthi likhipha umculo walo luhambela indawo yaseThekwini liphinde lizohambela indawo yaseGoli. Mntana sekhaya ngiyasengumoshela isikhathi eside ngiyaxolisa kakhulu ngalokho ungadinwa yimina nami ngiyangithanda ukuthi ngiqale ngiyibeke ngendlela engiyizwe ngayo ukuze mawuthi mhlawumbe ivideo kufika la khona icika khona noma kufika la khona ubone ngathi inde bese kube ukuthi ulwazi noma into ebekhulunywa ngayo usuyazi ngoba phela masoba neqiniso isuku iyodwa into ezokhulunywa ngayo and isuku iyodwa futhi into ezokhuzwa bese wenza imizekelo asibambe yona ke ivideo yakhe uKhuzani nomlandeli omunye usephumela obala ukuthi cha lento ekhulunywa uKhuzani ayikho ngoba ingekho futhi ubaba somnandi wayikhuza lapha ukuthi abalandeli abayeke ukuthanda umuntu abathande umculo.
ngicabanga ukuthi ubaba uKhuzani wayishaya isikhala khona lapha mayethi abalandeli bayeke ukuthanda umuntu uyena oyiletha kubantu abantu bese bayamthanda aphinde futhi alethe into kuyona abazoyithanda. Mina ngizowenzela example ngami kuney'ngoma lento zamakwaito engingayithandi ngokuthi ngizizwa njalo ngigcine ngi-understand ngigcine ngiyizwa ukuthi thini ebese kuba ukuthi sengiyayithanda sengifisa ukwazi nomnikazi wayo. Uma ngike ngamazi umnikazi wayo sengifisa ukuthi-ke ngibone ngathi mhlawumbe siyaxhumana noma kube kanjani ukuze ngikwazi ukuthi ngiyibone ngiyilento engifisa ukuba yona. Kanti kwethiwa sixhuma sihlale kuyona-ke ividiyo yamlandeli naye-ke uKhuzani emva kokuba-ke uKhuzani ekhiphe ividiyo kunomlandeli okhiphe-ke ividiyo yakhe uKhuzani emgxeka ngendlela eyisimanga. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzona zonke iy'nkalo la nikhona. Ngiyathemba ukuthi unyaka omusha usaniphethe kahle. Ngicela nje ngokukhulu ukuhlonipha, ngenkulu inhlonipho, ngiphonsele inselelo lapha enkulumeni eke yavela emavikini ambalwa edlule la khona sibone khona ubaba uSomnandi ethi abalandeli bakaMaskandi baqomile ngokubukakala bethanda loyo mculi abamthandayo noma bethanda lowo mculo abawuthandayo. Yena ngokwakhe ababona mhlambe abantu bengabanikeza abanye abantu ithuba lokubalalela. Ngifisa nje ukukudlulisa ngenkulu inhlonipho ukuthi ngifisa ubaba uSomnandi ayibheke lento yokuthi abantu nje bebaningi kangaka emhlabeni abafana abantu. That's why iqali inkampani ama-duties einkampani ezayiphethe abaculi kwakuba i-duty yabo ukudayisa umculi. Ngiyakhumbula njengalenzo mama ngifike kukhona ikhumbi ebomvu eyayinezipika ekhanda. Leyo khumbi yayisebenza ukuthi uma umculi erelizile kumsebenzi wenkampani ukuphuma ingene ihamba wonke amadolobha ifaka loyo mculi kubantu, idayisa loyo mculi kubantu. Lento kuthiwa i-promotion kuma CD nje amaningi kudala kwakubhalwa kuthiwa promoted by ingane zomama or promoted by leyo nkampani eyipromota, ngoba lento yokupromota yayikhona. Ukupromota kwakukudayisa umculo. Esingasakuboni manje abaculi abaningi bekwenza ukuthi bezidayise bona. Umuntu nje se-release ahlalele phansi aphika ukuthi umculo wakhe uzofika la kufanele ufike khona. Leyo nto yayisiza phike leyo promoter yayisiza ekuthenini uzokwazi ukuthola abantu abazokuthanda umculo wakho, ubavukuze nala obungatsheli khona ukuthi uyathandwa khona, ugcina ufinyelela, ugcina uthola abantu abazokuthanda lapho kulezo ndawo. Abantu ke njengoba bengaka Somnandi yesabeka njengoba bengaka emhlabeni baningi ngendlela eyisimanga, abathandi into eyodwa. Ingakho mina uzongithola ngigqoke enye label, othola ukuthi omunye umuntu akagqoki leyo label ugqoka enye. Ingoba abantu abathandi into eyodwa, sidaliwe ukuthi umuntu nomuntu uthanda into akayithandayo. Angeke ke mina ukuthi ngoba nakho mina ngithanda mhlambe lesikipa engisifakile, so kumele manje ngiphoqa ukuthi nomunye akathande lesikipa. Uma engasithandi lesikipa kusho ukuthi kahle kahle uqomile, uqome leso sikipa asithandayo, kusho ukuthi akafuna unikeza ezinye ikipa ithuba. Abantu emhlabeni bathanda into abayithandayo. Ingakho ngisho ekudleni lento ihamba izifike ngisho ekudleni khona umuntu ongayithandi ongayidli inyama, khona umuntu oyidlayo futhi inyama, khona uthanda inyama yenkukhu, khona uthanda inyama yenkomo, khona uthanda inyama yosiwe, khona uthanda ephekiwe. Abathanda abantu into eyodwa. Inkulumo kaSomnandi ibingazi ukuthi ithi manje uma ke kwathiwa nje kunomculi onconywa yilabo bantu abamthandayo, sokuphoqelekile ukuthi nalaba abangasithandi isitayela sakhe abamthande ngenkani ngoba khona abamthandayo. Umuntu uthanda into akayithandayo. Yabona ngeke sikuphike sothole ukuthi wena uyayazi kalula ke lento kangcono ke lento leyo ukuthi ngeke sikuphike ukuthi itayela kayifani. Kunomuntu nje ongasithandi isitayela edlalwa omunye umculi. Kunomuntu noma ngabe kuthiwa ushaye kanjani othi cha mina nginenkinga nesitayela sakhe adlalayo angihambisani naso. Kunomuntu kunabantu abathanda leso sitayela leso, othola ukuthi uma ngicula ngithi
njengoba uke wagalekisa ngengoma yami ethi siyogcina selinyanya I'm sorry, siyogcina selinqaba usizo lwabantu. Leyo ngoma leyo isitayela sayo sihlukile, siyisitayela ongasithola kuKhuzani, ongelula ukuthi ungasithola kusomnandi leso sitayela. Kunabantu abasithandayo leso sitayela, yabo, abasithandayo leso sitayela. Uthola futhi kunabantu abangahambisana leso sitayela, uyangi-understand? So angeke mina bese ngithi ngoba leyo ngoma imnandi, usomnandi mnandi kusomnandi, so kumele manje ke abantu beyithande ngenkani ngoba ibimnandi kusomnandi. Angicabangi ukuthi abantu umculo bawulandela kanjalo. Ubaba wami nongizalayo wayedlala umqashiwe Dlovu, wawungeke umdlalele omunye umculo noma uthi uyathanda noma uthanda, wawungeke wayedlala umqashiyo neSoul Brothers. Ubaba ongizalayo ekuseni lize liyoshona mayengayile emsebenzini kulisonto, wakudlala ogandaganda lize liyoshona. Ingoma zakhona ngizazi ngoba ngizazi eziningi zeSoul Brothers ngoba zayithanda ubaba. Wawungeke bayayikhona eminye imbhaqanga kodwa wayengeke edlale omunye umculo ngaphandle kwalo. So ke angeke ngisho ukuthi ubaba wami wayeqomile ngalokho, kodwa wayidlala into ehambisana nomculo wakhe. Phela somnandi yosabeka njengekhe lenyosi, yingakho abaculi bebaningi bedlala itayela futhi engefani, becula ngendlela engefani, iziqi zabo engefani, is to accommodate abantu abahlukahlukene ngoba abantu abathandi into eyodwa. So ke kungane ngoma ephophula, kodwa uthola ukuthi iphophula engxenyeni ezithize zabantu, not abantu bonke. Akufaneleke usothole uma ethi kunengoma nje thize kabasibanibani uzothi awuyizwa le ngoma ingoba uqomile. Chabo, ukuthi lo ngoma bayithanda laba abathanda leso sitayela, laba abathanda indlela lo mculi acula ngayo. Phela njengoba sikhona nje emculweni asiculi ngendlela eyodwa, sicula ngendlela ezahlukahlukene u-accommodate abantu ngoba bathanda izinto ezahlukahlukene. Manje bangabe kusho ukuthi kufuneka abantu bethanda into eyodwa, siculelanike sonke ke ngoba ngabe nje kucula umculo oyedwa abantu bethanda lowo mculo bonke. Yingoba abantu sibanikeza i-choice yokuthi okay, uma ngaba umthandi unjoko but kuzokwenza mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uyamthanda uLokhuzana uGatsheni, uma ngaba umthanda uGatsheni mhlawumbe uthanda isitayela sikaKhuzani. Uma akulona icala uma ngaba abantu bethanda ngobuningi bethanda umculo kaKhuzani. Abalandeli bami bathi abalandeli bami, umlandeli wathi kimi Mpungose, sacela ukubuza ukuthi umculo wakho uwufakani, ngoba uyazi ukuthi mawudlala umculo wakho omunye umculo kube ngathi uyabheda. Manje nje ngafaka wena kuba nomehluko, kube ngathi ke nje ke hayi umehluko. Uma ngabe ngifaka omunye umuntu kube ngathi uyangibambezela ngabuyela kuwena. Ufaka nomculo wakho, umculo wakho unesikhwele, kusha abantu ngoba bethanda umculo. Into ngiyabezwa obaba ugadla into abayishoyo bathi abalandeli abathande umculo hayi umuntu. Umbuzo umile uthi bamthande kanjani lo muntu okuthi uyathanda. Mhlambe bavele bamlande ilusele inkomo labathi hayi sesiyakuthanda wena. Bamthandela umculo. Indaba isemculweni. Abantu abaningi yobathola ngomculo wakho. Akulona ke icala lami ukuthi abantu abaningi bayangithanda. Ngoba lokho kumele sikubeke ukuthi akulona, is not a crime ukuthandwa abantu. Bathanda umculo. Abantu into abayithanda kumina bathanda umculo wami. Yabo, ingakho akaze besho abantu bethi hayi mfana Mpungose sithanda inzwane zakho, ayithanda izandla zakho, ayithanda isiphongo sakho. Cha, bo bathanda umculo wami. Abantu abathanda uKhuzani bathanda umculo kaKhuzani. Ukuthi mhlambe wena noma bani lo seceleni akawuthanda uthanda omunye umculo, akangakwenza kube yisono kumuntu ongithandayo, kube ngathi wenza ubugebengu mayithanda uKhuzani. Cha, asilungisa izwe lapho Sothole masenza njalo. Izwe silungisa ngokulakho ngokweqiniso. Ake ngenze iexample Sothole. Umuntu omdala, iexample ithi ubaba uSomnandi kade enabo abalandeli bakhe ebebefaka igibe ezimnyama, bebaningi behamba bengunga imonto yakhe. Babeqomile yini abalandeli? Cha, babengaqomile, babethanda uSomnandi. Thina uSomnandi siyamazi, uSomnandi asitshelwa ngaye, siyamazi uSomnandi ukuthi kunabantu abaningi abamthandayo uSomnandi, ababemthanda futhi uSomnandi. Babesebenza igibe ezimnyama beyiqoka izibhalo uSomnandi kwaze kwanelokho ebhalo uSomnandi, ingoba babethanda uSomnandi. Angeke sisho baqomile, abaqomile, kodwa bathanda uSomnandi njengoba eyoSomnandi. Asibayekeni abaculi abathandwayo bethandwe,
kungabe ukuthi uma ukhona umuntu othandwa bese kuthiwa baqomile abantu. Abaqomile abantu, lelo gama libhlunganyana, angifuni ngamanga kuthiwa abantu baqomile. Isilandelwa amadoda amadala, amadoda emizi athanda umculo wethu, ayi-Blue Nation, afika la kuthiwa kuyakhona amakuhlangana ama-branch. Ukhona ngisho ubaba nje wangapha, ubaba omdala ngendlela eyisimanga wangapha eNdwedwe, osebuholini baseNdwedwe bebranch yami baba uMgobhozi, ufika ngisho nonkosikazi wakwakhe befake uBlue. Abaqomile labo bantu, kepha bathanda umculo wami, akulona icala. Umculo nesitayile engisidlalayo ikhona ukubeka isignature. Ukuba kuthiwa ayikho into engiyenza ngaba akekho umuntu ongilandelayo, abantu balandela la khona kunomsoco khona abawuthandayo. Umuntu nomuntu la okuzubona ngisho lapho kudayisa khona mama mabedayisa amagwinya, khona umama one-queue ende, kube khona nemfishane, bathanda indlela lo mama ashaya ngayo igwinya lakhe. Ngeke sisho ukuthi baqomile why bengamnikeza ichance lo nomunye odayisa igwinya nawo beweza amagwinya. No, abawathandi bathanda la magwinya lawo enziwa yilo mama, ngoba i-recipe yamagwinya akhe ihambisana nabo. Ingakho ke namanje ngisaphinda emhlabeni kunezinto kunabaculi abaningi. Lokho kwenzela ukuthi bonke abantu, umuntu nomuntu amthole umculo wakhe abamthandayo. Uma ngabe bethanda umuntu oyedwa ngobuningi, lokho kusho ukuthi lowo muntu oyedwa uyishaya kahle into yakhe, uyakwazi into yakhe ukuyinesa ngendlela e-right ezokwenza ukuthi iheha abantu abaningi ukuthi bemthande. So ke angicela nje icace leyo ndaba leyo, kungashiyo ukuthi hayi i-Blue Nation okanye ubani nobani omunye othandwayo waye abalandeli bakhe bengabe samnikeza omunye indlebe kuthiwa hayi lento yoqhawe lami iyahlupha ngoba manje yenza ukuthi kuyenzeka abalandeli bami mina ngikhona emculweni, hayi ukuthi angizona isimenye emculweni, ngikhona impela ngishaya nomculo. Kuyenzeka kube khona abalandeli bami ingoma zabanye abaculi abayithandayo, athande nje leyo ngoma, shade naleyo ngoma, beyithanda ingoma ngobuningi leyo ngoma. Uyabona izinto lezi ezenzakalayo, angikwazi ukuthiwa baqomile ngoba kuyiliphutha ukuthi abalandeli bami abawudlala omunye umculo, ngoba ngiphawuliswa ukuthi lento makuthinta umuntu onabalandeli njengamanje, umuntu okumele aphawule vele kwesinye isikhathi babhekile abantu ukuthi kumele ngiphawule. Futhi abanye baze besho bathi hayi le nkulumo le ngathi isho kuwena, ngoba uma ukhuluma ngomculo nabalandeli abaningi lezi insuku, ikakhulukazi uMaskandi ukhuluma ngoKhuzani. So ke makhona inkulumo esho kanjalo ethi abantu baqomile, vele leyo nkulumo kumele ngidle. Yabo, kumele vele leyo nkulumo ngidle ngoba abaqomile abantu. Lelo gama liyathinta enhlizweni, alihlali kahle ukuthi abantu baqomile. Njengoba ngikutshela ngithi mina ngaze somnando belandelwa abantu qoqa umbala omnyama njengenhlangano zepolitiki. Inhlangano zepolitiki umuntu kuyenzeka athande inhlangano ethize nomunye athande inhlangano ethize. Umuntu nomuntu ulandela into ayilandelayo ngeenhloso zakhe, athi nali iqembu elihambisana nami mina kwezepolitiki. Mina nabo abantu engibathembayo. Angeke sisho ukuthi wayeni ngawabheke namanye amaqembu amanye amancane kusho ukuthi niqomile. Kuye ebholeni kunabantu abathanda uyabona nje iqembu ebholeni lizakhela lona ugazi kubantu. Ngani na? Ngokuthi uma ngabe lenza kahle, ngesikhathi lenza kahle likhanda abalandeli, ngesikhathi lenza kahle abalandeli bayanda. Siwofakazi esikade saliqala ibhola, abalandeli beSundowns bebengabaningi kangaka. Yabo, bebengabaningi abantu ba-edeke ngesikhathi iSundowns lokhu iwina, abantu bayithanda into ewinayo. Isikhathi iSundowns lokhu iwina yagcina sinabalandeli abaningi. Yabo, akhuphuka namanye amaqembu esiwabonayo ukuthi ayakhanda amaqembu njengo-Stellenbosch bayawina, igcina usunabalandeli abaningi ngenxa yokuwina. Yabo, ngoba igama lakho sikhathi uwina, igama lakho liyathuthuka kancane kancane, ugcina usunabalandeli abaningi. So thina inselelo ibheke kubaculi ngqo ukuthi kuze ezoba nabalandeli abaningi, umculo wakho uthandwa abantu abaningi. One, akapromote umculo wakhe ngendlela right. Uyabona ukuphuma ungena upromote umculo wakho ngendlela right, ungene ey'ndaweni ey'ningi ezahlukahlukene, kuzokwenza ukuthi vele ube ne-strategy ukuthi how to build abantu bakhe abazokuthanda ngendlela e-right. Uyipromote kanjani, uyidayisa kanjani kubantu, ngoba umculo uthi ethe khona amagwinya emnandi, bethe khona odrink beba mnandi, bekhona okhokhi, bekhona osprite, ubabeke phezu kwetafula. But bese ke manje sekufuna ishiyane ekuthenini ke manje iCoca-Cola izimaketha kangcono yona kuneSprite mhlambi, yabona, bese kube ngazi baningi abantu abathanda iCoke, kanti iCoke izimaketha kangconywana kuneSprite. Uthothi odrink bonke bamnandi bonke. So ke njengoba ngisho ngithi kubaculi bebonke jikelele bacula kahle,
ngendlela eyahlukahlukene, but kuhlukana ekuzimaketheni ukuthi wena uzimakethe uzidayisa kanjani ke, uzipromota kanjani, ufinyelelisa kanjani umculo wakho la ungafinyelele khona ukuze uzothola abantu abaningi. Ngoba I do believe mina ukuthi kunabantu abaningi abacula abangabazi, even nje kwayena uSothole uzothola kunabantu abaningi abamthandayo but akabazi ukuthi ngoba mhlambe akaza zame nanokuthi afinyelele kulabo bantu, yangalasena. So ke inkulumo yami inenhlonipho, inkulumo yami inezizotha, inkulumo yami inombono wami, inkulumo yami iqikelele kakhulu ukuthi lamagama besuka kumuntu omdala onjengo baba uSomnandi. Simhlonipha kakhulu futhi onamagalelo amaningi esingathi masiwabala la kushona ilanga makhuluma ngoSothole kuyimanje kunomcimbi wakho uSothole wenza iminyaka yonke esiwusekayo, mina njengosekayo, mina njengoKhuzani iminyaka yonke. Futhi ngiyohlezi ngifike emcimbini kaSomnandi, angisiboni izizathu sokuthi ngingabikho emcimbini kaSothole ngoba sokungaphezulu kokuhlonipha ukuthi just umuntu, sengihlonipha nemisebenzi yakhe namagalelo akhe endimeni, iwona ngisukumisa ngithi uma inqalaba uthi memeza ngisabela. So abantu abanjengoSomnandi ngiyafisa ukuthi beseluleke ngendlela lasiphambi kwakhona. Ngisho ukuthi ngiright njengoba ngikhuluma kodwa ngibeka umbono wami njengengane. Mhlambe ke akumukelekile ukuthi ngaphawula amakhuluma umuntu omdala, kodwa nginalo ilungelo ngokubuka nami ukuthi ngisemculweni ukuthi ngisangakwazi ukuthi ngikwazi ukulekelela ngengubonayo, ngoba amehlo kwesinye isikhathi amehlo awabukelani, omunye umuntu ubuka ngenye indlela, omunye ubuka ngenye indlela. Khona intombi ongancoma ukuthi hayi inhle, omunye athi hayi imbi, omunye athi hayi intombi nje, yabo. So ke nami ngithi angiphawule, angiqondile ukuthi mhlambe ngiyalokhuza ngi-attack inkulumo, cha, ngiveza nje umbono ukuthi cha, indlela ubaba uSothole abeke ngayo uma ethi abalandeli baqomile, angicabangi ukuthi indlela leyo ebikufanele ukuthi mhlawumbe ngabekeka ngakhona, ngoba abalandeli bathanda into abayithandayo, baningi abantu. Uma ngabe abantu abakuthanda ile artist uzobathola abakuthandayo kanjalo noma uzobathola abathanda, baningi abantu, more than 60 million eSouth Africa iyodwa nje. Ngiyathokoza kakhulu.